ngijabulisa kwengane. Ungibizelani njalo usungibiza ngoshovo ngaka? Hayi phela makhola nawe uyazi. Yabona zethu izindaba. Sizixoxe bese nje kube sifaka umkhuleko ngane yakho ukuthi konke kuhambe kahle. Ngifuna ukuthi sizobonga lento yokulotshola kaNomusa. uNomusa. Ha makhola yaziyalotsholwa ingane. Makhola ngangigcine nini ngingaka nje ukuzwa ukuthi kunentombazane ethema ilotshola zakhishwa zonke izinkomo. Sakhishwa zonke. Wogcineleni ukuzothiwa umuntu uzikhishwa zonke izinkomo 10 nenkomo ngaphezulu ziphume zonke nje. Umfana wakhipha ezihambayo ezemali. Hoyibo Manje usho ukuthini makhola mawuthi wayikhipha zonke zaphelela usho ukuthini? Ngisho kona lokho wazikhipha zonke zaphelele 11. 11 wenkomo. Kanti intombazane ilotsholwa ngezinkomo ezingakho. ngoNomusa nje uNomusa wakhishwa 11 wenkomo. Intombi phela uNomusa. Kanjani manje kanjani makhola cha angisezwe kahle lapha angive ngilwa inhlobo kodwa ngiyadideka ukuthi kanjani uNomusa akhishwa inkomo ezi11. Udidwa manje makhola. Inkomo ka11 phela yenye into le. Mase ukhipha inkomo uzokhiphe nenkomo yomqhoyiso angazi kodwa angilwe njoba ngisho kodwa nje ngiyadideka ukuthi kuza kanjani. kuNomusa kaNomusa lwengimazi ngaphandle mawukhuluma ngoba. Udidwa yini makhelana angicacisele ngifuna ukuthi mina ukhipha ingonyululo kama kukhona into ela ngaphakathi kwena ungitshele ngizwe ukuthi udidwa yini. Cha makhelwane ngithi mina bengasafanele ngempela kube ukuthi ke kungaba ukuthi uNomusa usakhishwe lenkomo ka11. Ngoba phela inkomo yomqhoyiso yebo ukhona umfana ofanele ayikhiphe. Kukhona umfana ofanele akhiphile inkomo kodwa akusena lo kade efikile. Laba nje abade befika abaqondene inhlobo angeke phela siwe mina wena usuyokhuluma nawe uNomusa. Kodwa nje akusafanele. Uyabona. Ngiyaphanjanisa ngiyakubonisa ke kodwa kanjani. Ayikho ke into evele ngicike kwena ukuthi sivele sithi sisakhuluma uvele makholene ukhulume izindaba. Mase ngithi ngiyakubuza ngazo wena futhi awusazi. Cha mina bengithi ngiyakubonisa phela njengomuntu nje phela esixoxa naye. Angathi ngiyakubuza ke phela uthi wena. Angilwa anginawo amandla okulwa ngisena uBaptista laba bonke. Uthi wena ngomlomo wakho. Ngiyakubonisa. Umkhwenyana bengafanele ayikhiphe inkomo yomqhoyiso. Ukhona umfana obefana ayikhiphe. Sengiyakubuza ke mina. Ukuthi omuphi lo mfana wena futhi awusamazi. Akasazokwaziwa ngempela phela mina ngoba phela lenkomo manje okhuluma ngaye. Ukhuluma nawo lenkomo. Kusuka kubonga unina wentombazana ukuthi uyigadile intombazane eyayigcina. Manje wena ngoNomusa usabongwa Ndlelana ngazi langidideka khona. Ayikho into engikhathaza ngalento yakho. Makhelwane uyakuthanda ukukhuluma. Lento enhlele ngikuza kuyona. Musu kuhamba ungena yonke lemizi ethebele ukhuluma zonke izindaba ezikhona la ngoba ugcina so ukhuluma nezindaba ezingakudingi. Nezindaba ezingekho. Bengeve ngithi akuliwe mangakuboni lokho makhelwane akunaki. Uyabona nje manje usudlulile izindabeni zakwakho zalapha kwakho. Usuzokhuluma indaba zala ekhaya. Hayi usuzokhuluma indaba zoNomusa wena wahlula ukukhululiwe ilanga libalela wakuhlula ugede wakuhlula udede wazala umntwana wazaliswa wonke abafana bakhona kodwa uzokhuluma indaba kaNomusa ngoba nake selotsholiwe sibanga nje ukuthi nje bengafanele ube khona inkomo le 11. Mangakuboni ke makhelwane eqhanqa usamangilwe singakhuleka nje ukhuleke lo mkhuleko okhulekayo bese ngihamba ke. Awuzukhuleka wena. Phela iyona into ebesihlanganisile leyo. Awuzukhuleka wena. Angithi wena obongayo ujabule ungakhuleka nje ngizovala amehlo ngizwe lokho bese ngithi amini ngihambe. Asikhuleke MakaThangithini. Sibonge. Baba Nkosi siyabonga. Size kuwe Nkosi ukuzobonga silethe izibongo zethu. Ngiyabonga Nkosi ngomntanami uNomusa wangipha yena. Nkosi wazi wangihlonipha umntwana endaweni. Wangihlonipha umntwana kwaze kwaba sekugcineni. Ufunda umntwana wagqoka amajazi akhe enyuvesi. Sekuzofika umkhwenyana manje usiyamlobola. Wazishaya zagcwala isibaye izinkomo, zagcwala amaphakethe ezinye zemali. Inkosi siyabonga. Nkosi ngiyathandaza ngithandazela noMakaThangithini ngondodakazi wakhe ukhululiwe. Unkosi akukhumbula uMakaThangithini ngokukhululiwe. Athole nje noma ixhegu ukuze nje azokuyakhululeke naye ngaphakathi emoyeni wakhe. Umoya wakhe ukuphile. Ukuthi makwenzeka izinto ezinhle kwabanye abafazi abonge ngenhliziyo yakhe ephilile. Angaloke ecofiya ekhuluma lokho yanalokho ngenhliziyo engathi nomona. Umkhulule ngokhululiwe wakhe athole noma ixhegu noma ngabe kuthiwa seliyadonswa noma kuthiwa liyadonswa ngengubo yokulala noma kuthiwa ixhegu elihudula imali yempeshenini ukuthi nje naye agugele ekhaya. Kubi Nkosi lokho. Sikhulekela ukuthi nje lo mkhokha wokuthi agugele ekhaya unqamule Nkosi ngokuthi nje athole noma ixhegu akagigize nje noMakaThangithini ke sikigizela ukuthi ukhululiwe ulotsholiwe. Akaphumekile lekhaya noma ngashiya abantwana basale naye kuMakaThangithini kodwa aphuma ukhululiwe naye ayokwenda akhe lakhe ekhaya Nkosi. Amen. Amen makhelwane ngiyazi bengithenge ngikhuleke kodwa ngicela ukuthi ngisale nje sengiphesha nami ukuze kuhlangane kuba ngathi
khona okusalayo musabusangibuka MaSbisi vala amehlo siyakhuleka manje ayiphakamisa. Hayi. Nkosi ngiyabonga ukuthi inkosi owami ukhuliliwe noma bemkhuluma bethi inkosi yami sekufanele ukuthi ayorganiswa iqhegu ngoba vele useyinto nje ebukeleka phansi. Kodwa ngiyabonga Nkosi ukuthi angizange ngilenze iphutha ngokhululilo wami ukuthi ngihambe ngamukela nje nezinkomo engasafanele. Ngoba Nkosi siyazazi lezo zinto ezenziwa abanye abafazi la eminyango. Ngoba Nkosi ziyenzeka. Uthola umfazi ehambe amukela zonke inkomo ngisho engasafanele engasaqondene naye ehambe amukela inkomo. Lokho kuyahlupha Nkosi siyazi ke thina esazizulu ukuthi egcineni lokho kuyahlupha ngoba uthola ukuthi intombazane leyo ifika ihlupheke le phambili emzini. Ufice kuthiwa ibathola abantwana kuthiwa kuneyinkinga sengathi kufaka izehlukaniso kuyadivorcewa kanti inkinga iyonakala le emuva einkomeni zamalobolo kwakhisha umqhoyiso uvele endaweni ongafanele. Nkosi yami ngiyakubonga konke lokho ukuthi noma engahlala khona lapha ekhaya ukhululiwe noma engayoganika ehla kodwa kuzoba khona zonke lezi inkinga zokuthi siyithole sesiyiqhatha namathongo Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Amen. Hawu. Awuthathela ijuice uphuza. MakaThangithini. Lento ikhuluma ingenzeka ngempela. Sengishokele kade ifake emthandazweni. Uyahlupa ke njalo ngaba kusewena MaSbisi. Ngaba kusewena. Kangani kwethu ngizwe kahle. Ngizwe kahle. Phela makhelwane. Phela wena ufana nodadewethu sekufanele ukuthi ungibonise izintweni nama ngibamba ukumba. Ngibuza ukuthi kungenzeka yini. Ziyenzeka into ezinjalo. Uthola ukuthi mhlawumbe sokuba khona izinto ezingasahambi kahle makhelwane mina bengikhuleka mawususungena enyameni usungenza ngihlazi imkhuleko cha ngiyavuma bokhuleka siyakhuleka sonke kodwa ke uyazi makhelwane akushongo wena uthi asicela emkhulekweni awuthi uthi aseke indaba sicela emkhulekweni mase sikhuleka futhi wena ususikhiphe ngiyibonise engane yakwethu ukuthi kungenzeka niyenzeka into enjalo cha uhamba sekungifanele kungifanele ukuhamba MakaThangithini salukekizela inkomo MakaThangithini igceke ihambe ihuda imina la usangibonini imina uMaSbisi ankamehlo kankumbombo siyobona hawu siyobona usukhuluma kanje ntombi bala mama aqhosha phela yena hewu ungenzeka into angabathola kodwa Nkosi yami